I think they must go back to Sholo's Baba Nxamalala and regain power. Uyedwa manje and ipower yakhe iyamehlela. Ube nepower kakhulu uNgizwe. Ewazamazisa izwe ngendlela eyisimanga. Uqala nokuqala kwakhe kwey'nto zamacala yonke lento lena. After indaba zo-July unrest, even during ama-unrest, hey, excuse me, angisazi bafethu, hayi. Even during ama-unrest, kwamphithizelela nje kakhulu. So where is he right now? Ukuthi udlale nasendaweni embi. Lapha kaMalema akudlalwa laphana. Angazi lo mntwana ambheka uNgizwe ngathi uyayidla nokuyidla impande. Hey, baningi abantu base ngibabona beshona phansi bezama uku-attack into zo-Julius Malema. Ngiyabona nje onhlanhla lakhe baningi. Umalema unenye ipower, akubheke futhi nalokho. Akubheke futhi but ufuna abuyele eyolanda amandla lapha ngcono mana akwenze kube sobala uncika kwi-MK uzoba protected kakhulu. Azobuya lamandla kaMsholozade nawo abuye futhi kubantu abantu bamthande kakhulu bamsupport. Ngoba nje kuke washo nobaba kwathi nabantu ababengakubulalela uNgizwe but manje ngeke kusaba kanjalo. So akathi ukubuka ezinye zezinto ukuthi zihamba kanjani.